Ubalekisiwe othemba lakhe likubantu, kodwa ubusisiwe othemba lakhe linguJehova. Isho njalo iNkosi ekuseni ekhobongwaneni, uthi uKristu Jesu zani kuye nina nonke enihluphekayo, nina nonke enigulayo, nina nonke enihlushwa yimimoya yotokoloshe nezinyoka nezipoki, imoya emibi. Ithi Nkosi uKristu Jesu, hamba kuye wena ohlupheka kanjalo, ukaMose imali yakho njengoba ishilo iNkosi u-Isaya. Ithi Nkosi, nimoselani imali yenu ngokungasizi lutho. Ithi Nkosi uKristu Jesu, uthathelani imali yakho uhambe uyiphose emlilweni ngokungasizi lutho, ngoba uyena iNkosi uKristu Jesu osisizo nakubantu, osisa ukugula kubantu, osisa indlala kubantu. Uthi uKristu Jesu wena ohluphekayo, ohlutshwa yilezo zinto, usukuya kumuntu, ngoba umuntu akanalo usizo lakho. Noma ngaze aqamba amanga athi uyaprofetha, athi uyaphula amanga, uhlasela umoya wamadimoni ngelanga elikhulu lokwahlulelwa, ayomhleka amadimoni esihogweni, ambuze ukuthi wayekade enzani, ngoba uNkulunkulu wakhe wamkhuza. Sanibonani. Siyaphila. Amehlo abantwana bakaNkulunkulu, musanukudlala abantu abakholwe yimoya namadimoni, beqamba amanga bethi banosizo lakho. Olakho usizo livela ekhaya ezulwini, alukho umuntu kodwa lukho uJesu owafela wena ezonweni zakho. Phendukani bantwana bakaNkulunkulu, ekhobongwaneni phendukani. Sesisondele isikhathi sokubuya kweNkosi uJesu. Kunezimpi, kuyabulawana emhlabeni, abantu abasenandaba nomunye umuntu. Isikhathi siphelile. Wena osalibele, olibele ukumosha imali yakho, ushone emhlabeni.